manzozo Joselinda beshisayo Nomisimos manzozo ukuthuka inkosi mokuthiwa sekuyisikhathi sokuba inkosi ithukwe ukuze iphume esigodlweni thethisana inkosi ukuze iphume esigodlweni ingoba umthandazo kushiwe isikhathi sokuthandaza ngakho ngithi ke mina kusukela manje uma nina ningamaZulu ningama-Afrika nikwazi ukunifanele anikwazi ukuzovuma ukuthi from the age of 16 mina ngitravela umhlaba wonke jikelele ayikho umthetho wezamabhanoyi engingawazi ngibuya ko-France ngibuya ko-Zurich la kune-World Bank khona anazi ukuthi i-World Bank ikuphi ngibuya lapha komkhulu le-FIFA elikuphi na elise-Zurich ko-Switzerland ngoba ibongo zami zithi uNtulu zasuka bobo zasuka phansi eZurich usalukazana simbabe samthethele kwale seBelgium la khona kuthiwa umane peace lo mfana ochama nje unopapa wakhona kunomkhovo khona ohlala uchama nje uma yogathwa khona uyachama abantu baba khongozela umkhama wakhe beyuphuza ithixo sakhona ngibuya ko-France Bojoko Masavasa Babien comme interview je m'appelle ngizwa mchunu comment s'appelle-t-on qu'est-ce que tu fais ici comment ça va bien demi comment ça va bien demi comment ça va bien demi nièce voilà votre passeport s'il vous plaît s'il vous plaît votre passeport qu'est-ce que tu fais Karamabaye? Comme ça va. Qu'est-ce que tu fais Karamabaye? Comme ça va. Ah non, c'est le truc. Ukube ngangikhuthele nje mina ukhaline mapha kabuzalwa yimi. Ngabe ngirishi kabi nje. Khohlwe yini. Into ebalekile ke la engifuna ukuyisho ukuthi imithetho yama institutions lawa bizwa ngama national key point ngiyayazi imithetho yasebhanweni ngiyayazi lemgodoyo lamantombazane abekhuluma lapha asemze airport ayingakashefi ngishizinza ayingakashefi ngishizinza yobe engidakelwa nje ngijwayela kabi ayise zingane cwe ngitravel umhlaba mina mhlawumbe amanye abanye bebengakazali lawe ngiphaphela nje so uma ngabe usebhanweni kunemithetho yakhona more than 68 countries worldwide that have traveled do you imagine all continents of the world I have been to but not all countries. I've been to Asia. I've been to Europe. I am in Africa. You've been to America? I've been to America. Yes. I've been to Northern America. South and East America. Absolutely, man. Yeah. I even have a son in America, man. Yes, please. Period. What the fuck, man? What the fuck, man? Hey, mina kamsele internationally. Ziyakhala manje. So manje mangabe uyibuka yonke le nto ukazotshenwa istaff ngobandlululo olunukayo lwabelungu abasifuni fanele nikwazi lokho abelungu bafuna ukusicindezela singabantu abamnyama siyakwazi lokho kodwa basibekezele lapha nalapha. Well done to our democracy somehow ukuthi bangaxoshwa ngoba amazwe axosha abelungu you can't go against